Sonke si-worried about ukuthi izwe singalungisa kanjani. Bantu besilisa nani bantu besifazane. Ngizoqala ngabantu besifazane. Sondelani Zimbokodwe sikhulume. Uzona zonke inkinga esinazo 100% wenkinga esinazo. Uma ngase abantu besifazane benze lento engizokhuluma ngayo la. 50% wenkinga esibhekene nazo zingancipha. Singazi ukuthi kufanele siqale kuphi mangase kuthiwa sikhuluma ngokulungisa izwe. Uma ngase umuntu wesifazane njengamanje understand ukuthi ngesikhathi bedalwa uNkulunkulu akabaphanga amandla okulwa physical, akabaphanga amandla ukuthi izimpi abawuzilwa abayinqobe physical, but uNkulunkulu wabapha umqondo ukuthi umqondo abayosebenzisa esimeni nendlela abayocabanga ngayo nembono abayoba nayo iyona yokwenza ukuthi banqobe abantu besifazane. But njengamanje into eyokwenza ukuthi lo mqondo lo uthuntubezeke ingoba abantu besimama esiphila nabesikhathini samanje bafuna ukuthi ngaso sonke isikhathi benzelwe izinto. Lesikhathi ufuna ukuthi wenzelwe izinto lokho kwenza ukuthi umqondo wakho uthuntubeze ngoba wena yikho into osuke usayicabanga usungasasebenzisi lutho kwakho umqondo ekuthenini ulethe ushintsho lusha kube khona izinto eintroduceayo empilweni ngoba wena yonke into usiyayenzelwa and ubone ngazuthi abanye abantu besilisa abaniphethe empilweni ingoba ngesikhathi kufanele nisebenzise umqondo wenu okubuhlakani okuyisona sikhali sokuthi ninqobe nithola ukuthi nifuna ukwenzelwa and ngalesikhathi wenzela umuntu uyamnika access ukuthi akuphathe kancane but wena ngeke uzubone ngoba ujabulela ukuthi yonke into uyithola mahala yonke into yenzelwa. Number 2, yonke into la ikhona emhlabeni wonke umuntu wesimama akasukume athi wonke umuntu wesifazane okhona ngizomhlonipha njengalokho nami ngisihlonipha mina. Uma ngabe wena umuntu wesifazane ushelwa indoda yomuntu omaziyo umsebenzi wakho ukuthi ngoba uyamazi usibanibani iphikeke lonto le ukuthi ingenzeki ngoba isikhiye sikuwena. Uma ngabe ushelwa indoda yazi ukuthi ishadile ngekhumbula ngitheni kwena ngithe umuntu wesifazane uma ngasahlonipha omunye umuntu wesifazane njalo lokho ehlonipha ngayo ukuthi lokho engikwenzayo ngeke nguthando mase kuthiwa kwenziwa kumina njengoba ushelwa umuntu omaziyo ukuthi ushadile definitely sho mhla waqoma lo ndoda lokusho ukuthi kunomshado ozothikamezeka kunomuntu wesifazane ozolimala njengamanje senze njani siyavikelana. Uma ngabe kukhona ingane engiyibonayo ngizoyitreata njengalokho ngazi ingane yami ngoba ngumuntu wesifazane nami ngizele. U50% wenkinga esinazo emhlabeni ziyokwencipha and ingane yakwethu usilwele isithunzi somunye umuntu wesifazane njengalokho ulwele sakho usho ukuthi angisoze noma I will never ever entertain umuntu okhuluma kabi ngomuntu wesifazane ku social media ngoba abantu besifazane njengamanje abahlangene bayahlakazeka and most abo ba worried about ama likes ukuthi omunye umuntu kwenzakala likuyena abanandaba naye. Sizothi njengamanje abantu besifazane bumbanani sisempini ukuthi sifisa ukulungisa izwe but asasoqala lapha kodwa uma ngase kuhlangana abantu besifazane singazi ukuthi siqala kuphi noma indlela ikuphi.